Ya. Wena namasonto wena. Utshela ukuthi isikorobho saliphi ikhishi wena. Mina zange ngisho Zanele ukuthi imali abantu bangayikhiphi, yabo. Manje nje bengithize ngicela ningikweletise nje kule nyanga ngoba isimo siyabheka. Eyi wena. Uyayikhipha le mali noma cha? Lalela la. Uma uzoqhubeka ufake umunwe ebusweni. Khahlela mina. Ngeke uze ukhole uyangizwa? Ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa. Lalela. Makuthiwa abantu bakhipha imali la. Kusuke kunesizathu lokho. Wena uma utshela abantu ukuthi bangakhiphi imali, kuzoba inkinga blind blind lokho, uyangizwa? Kuthiweni kuwe? Bathi nje uma ngingavumelani nombono wenu angeke kwenzeke kahle. Yazini. Mina isishapha sakho. Nuka lempepho la. Bengisengivakashela idlozi. Tag. Ladies and gentlemen, ish, the South African number, what is the problem? Who present yet another band? Benethula ba, what's Impumalanga siphezulu, abanye bacabanga uphithi, kusasa lethu sibhekene nalo, abanye benu bayasitha enesort siphethe abongwane, mina nibulawa yiwinti sengiplay usadlalile hambe zulu kubona amajitha vele thula aqinisa ayi labafana batayiti mina ngathi ncama lephakathi nendawo masingena lima one side yazi sinika inkinga masesifike emtsholweni ingoma zethu ngathi ma-games basidlala emafonini Keep the president baba vele thula classic crew lapho ngithi saba ngiceda kufika kule game wena mdala lipicandolo vela nencwadi emethejele ngibafundisa inombolo. Khathazeka mntaka baba, Mpumalanga got it covered. Hlala phansi usidele isimpi Mpumalanga. Yena ngicela ngicela ukuthi ubani le? Wena. Uchaza. Into ufuna ukuchaza. Bangisale bangivalele khona. Into eyenzile ayixoleleki. Manje kuzomele ukuthi ngihambe nokuyi. Khathazeka mntaka baba, inspector kuphela ebalabala, Mpumalanga idedela amasoja, peace yakhabakhaba. Nini sithi sikhulekile, bekezela sihlulekile. Nina le ngoma yegospel ithi amasanga avulekile. May the best do, beka impumalanga on the press too. Perform emathaveni, sibeka on the spot too. Angizehlisa umnyaka uma ngithi we have to, we have to. Kick hard emva kwendaba zethu, step ilova kumandoza, umshoza simthathela uBob. Ngathi sihamba ngamabhayisikile emjiva, singena ngoshova, sibhekeze SPCA. Lalelani nje. Yabona ngifuna yonke le ndawo le. Ibe ngeyami iphathwe yimi. Kanti-ke futhi ngifuna ukuthi kwaziwe ukuthi makukhulunywa ngathi kukhulunywa ngabobani. Uyangithola? Bese yonke imizi la, umuzi ngomuzi. Ngifuna bakhokhe u-200, ngifuna bakubhadarele ukuthi bahlala lana. Eyi, manje-ke bangabe khona abangahambelani nayo yonke le nto le, benziwani abantu laba? Ngoba phela kuyabonakala ukuthi he khona abantu abadinga ukuzwa ngenduku la ndaweni. Ayilula leyo. Isinkinga leyo. Makukhona odinga induku, uzayithola imahhala la kithi. Ngiqinisile-ke mphathi. Yabo leyo kushaya ngathi bevele ibeke la kimi, basheshise nofast. Yabo. Ene manje-ke, since ngishilo-ke ukuthi le ndawo le ufuna ibe ngaphansi kwalesi sandla. Ungavumelani nalokho. Kuzomela ukuthi asishiye aphume la intshosho entshona. Ayibona kanjalo mphathi, kuyevakala thambile. Manje bafethu into engidinga ukuyazi ukuthi nganithemba yini. Hayi poza yami, khululeka, uyazi mina nawe suka kude ukuthi ngazokujikela namhlanje. Kanjani phela mphathi? Sisonke ungangithemba nakanjani? Ngokwami ukuphila kwami kuphilele ezandleni zakho mphathi. Lofa khona nami lofa khona ngathambule ngakho uyaqonda. Awe. Manje kulindweni, kulindwe 12 New Year. Asivele ikhale mos. Asishi. Phela Asishi. Wane. Baba, ukhona kanti? Ngikhona amasimo. Enhle kubuya phi wena? Ngibuya kuphanda nazi ikotela sizothenga ishibo. Isishebo sothuli. Enhle khona ungenza isilima. Uyawubona ukuthi wena ngiyabona ukuthi ubhizi usakhana namasende lamadoda la emkhukhwini. Cha Khoza. Anginayo enye indoda. Indoda yami nguwena. Hayi inkinga yakho leyo. Sunenquze namabhola wena. Sengima ngikhuluma uyaphendula. Ngiyaxolisa baba. Uxolisani? Uxolisa uthuphi? Efusa kuvuka uyongenzela ukudla lapha endlini. Yo hell. Yo shit. Lo ngiphathisa ngoshukela la. Sibunu sesintu. Yes. Yes. Mantombazana, seniyazenzela manje, senibulala abantu ngaphandle kwami. Ah, boss lady, unkinga bekumele ukuthi adlule la emhlabeni ngoba manje besekazenzela la emphakathini, uyacala ukuba inkinga, ngabona ukuthi angimsuse ngimthumele kuyise mkhulu. Ukuthathelaphi la usunwe nje? Uba ngaba sayazenzela yonke into ngaphandle kwemvume yami. Awazi ukuthi yimina ophethe la. Lesinqonqaweni inye ibhosi yimina kuphela. Nuthathelaphi ukuthi nizithathele umthetho ezandleni kunini? Wena boss lady, yini oke wayenzela lo mphakathi? Ngaphandle kokuthi uthathe le ikipa zakho, ugqoke le ikipa zakho zamapolitiki, uthathe lezi zalukazi uyozivotisa, votela abantu abanganandaba nathi. Lalela la wena. Lezi zalukazi okhuluma ngazo ziyahola. Nengane zabo ziyahola. Bese kuthi kukhona lama 350 nje alengayo nje aholwa abantu mahhala. Uthini wena ngalokho? Yela abantu laba abadinga ukuhola kuphela. Labantu badinga indawo zokwakha. Kuningi sahlala la emkhukhwini. Kukumanje udadewethu nabafowethu babhizi bashare ukudla lezimpukane le. Badlela emgqonyeni kadoti. Ithini leyo nto kuwe? Lalela la wena. Mawuza ukuthi umnqondo wakho uyahawuzelela, uzohamba lesinqonqawini. Mina ophethe la. Lemkhukhu yonke le iphethwe yimina, yimina ibhoza la. Nizolalela mina. Inye ibhosi la. Fake lokho emqondweni wakho. Mina akukho la ngizothutha ngiye khona. Mina ngakhulela la emkhukhwini futhi ngizofela la emkhukhwini. Akukho la ngizothutha ngiye khona. Lalela la. Mawuqonda. Angizuphendulana nawe. Mawufuna nonke la zonifuthekisa ngaphandle futhi phumani lana. Futheke. Futhekhani futhi la. Kuhle. Yazi. Wazala. Lalelwe mama. Angifuni ukubukeka kakhulu. Kodwa uma uqhubeka ungalaleli umthetho wala endlini, njengendoda ekunika umthetho, uzoguga isagila sizwana? Yebo baba. Manje uyaphi? Bangisengale empompini yokha amanzi, asinawo endlini baba. Lalela-ke. Ngoya le yokha amanzi. Angifuni ukuhamba nale labo mama bala emkhukhwini. Ngithi sezwana ngoba nifika le niba nezindaba ezingapheli. Khuluma ngezindaba ezinganifuni. Yebo baba. Nakho kuye. Lalela-ke. Umngani wakho la yimi. Wena umsebenzi wakho la ekhaya ukuthi ungiphakele ekhishini unginelise embhedeni. Angithi siyazwana? Yebo baba. Good girl. Awu. Makhoza. Hayi hamba ke ntokazi. Awu madoda. Awakhetha ne? Eish. Lo mfazi lo kumele ezwe mina. Yimi indoda la. Yebo Ndlovukazi. Ebuhle. Yazi grand angifuni ukuthi lo mqondo ka amukele ungene kuwona. Ngoba manje Ndlovukazi engingakawuboni uburongo bomqondo ka-Amukelo. Yewena msunu wakho. Siwazi izinto ezingcono nezingekho ngcono manje. Izolo lokho wena ukhohlwe ukuthi yimina obesiza wena. Ucobezela nje yimina lo. Ngiyakwazi lokho Ndlovukazi. Ngikwazi kahle. Inkinga lana ukuthi wena othe asishintshe le ndawo siyenze ukuthi ibe indawo engcono kunalokho. Ewe, ngisezinhlelweni zalokho. Kodwa-ke nani sanikwenza izinto ningangitshelanga, ngingazi lutho mina. Ngiyezwakala Ndlovukazi. Ndingakwethemba? Yebo, ungangethemba Ndlovukazi. Lalela, enikudingayo kuwena ukuba ngaba ungifunele yonke information ukuthi uphuma nini u-Amkelo, uphuza nini itiya, ubhosha nini, ubuye la uzongitshela. Zokwenza njalo Ndlovukazi. Sungakhululeka. Yabona sebenzile, sekumele sibe nendlela yokusebenza manje. La emhlabeni kumele ube nabantu obathembayo ukuze uphile isikhathi eside. Kahle kahle Nhleko ukhuluma ngani la? Mfethu, kumele masingabantu sicabange sibe ney'fiso ey'zodwa, phinde sicabange ngomqondo owodwa. Kahle kahle ukhuluma ngani indaba enomahlubi ne? Eish, yazi nami ngayibona into le mangiyi-check-a ukuthi yazini mfethu. Masicala icembu akusinto besiyiplanile le. Le plan yenze kahle kahle ukuthi le ndawo le sibeke kwelinye ilevel kodwa akusengenzeki njalo manje. Ya mfethu, unkinga bekumele ukuthi afe. Indlela umbonile nawe ukuthi bekayenza njani. Bekangasalandeli nemithetho yala ekasi. Besekazenzela nje, besekapapuruka nje. So mina bekumele ukuthi ngimthathe ngimbisele koyisemkhulu. Khona bathi kwenziwa njani manje mfethu? Hayi mina mfethu ngiyaphuma kulo mshikashika ongenanzuzo. Umbuzo wami kuwena uthi unami noma uyasala? Enhle kumaphuma ngiphuma nawo mina ngizosalelana nasele masimbi khamors. Ngiyakuthemba mfethu. Yazi into omele uyazi la mfethu la. Ukuthi yabona wena ozothintha wena ngikhona mina. Ngiyabaqala. La upha khona ngizofela khona nami. Ah nje yami. Lungile mfethu. Elami lelo ntwana sisonke. Ngakho tshela mfethu ngoba kubhayiziza ngikhona mina. Bhayizizela. Be, sure ngazi. Sure. Yabona mina bafethu. Le ndawo ngifuna ukuyishintsha le. Into lezi zokuthi kuzoba khona intshonalanga nempumalanga ayingisebenzeli. Ngoba phela into ekhona la sifuna into eyi-one ekugcineni. Nhleko uma ufuna ukuyishintsha uchaza kuthini? Mfethu, indawo yethu kumele ibe namanzi. Abantwana abancane bayamitha la ngaphandle, abanye bayadlwengula. And laba abamithayo bamitha abancane. Ngicabanga ukuthi singayishintsha kanjani le? Simple lento. La badlwengula abantwana abancane la sibabhoriseni once ayikho lento sibagobe ngokwethu umuzi. Kodwa uNdlovukazi uthe kungabikho umuntu obhodayo. Kungasiyimvume yakhe. Ingakho mfethu ngikhuluma nawe kanjena. Ngoba phela wena kuyacaca ukuthi uNdlovukazi lo wakho ukuthathe wakufakela lo moya wakhe nomahlubo ukuthi wena ukhohlwe ukuthi la ngaphandle kuney'ngane ey'nyamalalayo singazazi ukuthi zikuphi. Bese kuba khona lezi ezitholakala zifile singazi ukuthi zibulawe ubani. Eish, madoda ningangizwa kabi. Ningangizwa kabi bafethu. But nje akekho umuntu engisesayidini lakhe la. And manje into ekhona kahle kahle ngizama ukwenza ubulungiswa la. Ngizama ukwenza ubulungiswa ukuthi wonke umuntu ukuthi sonke sithole lento esiyifunayo. Mfethu ngiyakuzwa okushoyo. Kodwa ekugcineni kumele kube khona olwela le ndawo yethu. And uma kumele ukuthi kube khona ofayo, futhi kuzoba yimi. Ay, Shem, Almighty King Medicanensi, siyaphinda siqala phansi, experience ibuzwa kimi, mozine ngithatha ama-chance, meaning ngimtshela ngiphezulu, angidinwa kungifuna phansi, manje sengidila ngeflow njengendoda efaka amatrasi, bheka, angena abanyanya, yaphosa ingwenyama, washintsha ubuso kwanuka ipipi, ngathi seshisa nyama, khulumayo ngafaka i-chick, besalo mnomanyana, ngigole mangisa ngisika i-chick, ewane kuphela unyaka, ngishintshashintsha abafazi njengocoach. Webanyana banyana mamela kenyana zebhora le mina la senazowela sethu kule ncwadi zabo mahamba yedwa ngilethi style ngenza strong ubheka sayenza yenza ngimbhekile ngibhekezeka kukubala njengeweda ncwa helena oh ncwa eish langamba khona uzamncwa Bafazi, azithina esizala amantombazane sesahlala lovalweni ngoba ayi nale ndawo sakhe kuyona. Hayi ngeke, hayi ayiphephile phela le ndawo. Mina-ke ngivele ngivalele umntanami ekamereni ngimtshela ukuthi angalinge aphume ngoba ngeke ngilahlekele ingane phela mina. Hayi ntombi, kanti-ke okubuhlungu ukuthi labo sopolitiki esihlala kubona la basikhumbula nje nakumele ukuthi sivote. Uma kusuka lapho, ha, ngisho izitha mina kubona. Hayi, Hayi mina ungangitsheli ngalapho, angisavoti isho even nokuvota ngoba phela bona banendaba ngathi. Ungasayisho leyo ngoba impela side lesikhathi sihleli la. Kunini sahlala kule mikhukhu? Lokho bona basicaba. Mara ukhumbule ukuthi mase kubona ukuthi sivote bazobuya basifunele. Wena Hlezi uthi intombi. Hlezi, sikhuluma nawe nje. Hayi, ngithini? Ntombi indaba kwenzakalani? Ngabe umyeni wakho sekayakushaya futhi? Noma kuthiwa uyangishaya umyeni nami, uyangitshele mina. Umyeni nami nje akangishayi mina. Hawu, sizama ukukusiza nje. Hayi kahleni bafazi bakule ndawo. Niyanyenyisa, nithanda indaba zabantu nina. Hayi suka mani. Hayi ntombo. Wenhlezi. Sakede mngani. Yeah, you know, mfethu ingathi sisenkingeni la. Eyi la mantombazana la seyiqala le nto yabo yemvukela mbuso. Cha mani yazi ngizwile mani kuthiwa le bhari le bathi inkinga bavele bayenze solution ngokudaba. Ye bamthuma uphuthu lo. Kodwa la mantombazana zawuqondisa izigwegwe. Shuthi-ke phela uma ube kanje izithabhosi kuyaphoqa ukuthi sithinte abaphathi ngokukhulu ukuphazima kweso ukuthi lo mshiyashika wethu lo sithi uwuhoxise ngoba ngempela ngathi ishuka imbodla ngempela manje. Eyi, la mantombazana la azova ngami. Oy, okumnandi ukuba unkinga uhambe la engabatshelanga lutho ukuthi yimina lo ushubisayo la elokishini ohambisa labantu, uvayisa labantu. Hayi ngoba-ke zizabhosi phela bayakhuluma la bantu la emkhukhwini bathi hayi yabona indaba yokuvota hayi bayishaya indiva ngempela hayi into abangayingeni kulokhu. Eish. Noma bengazitholi zonke izidingo, kodwa abantwana bayahola, nabagogo bayahola. Manje thina inyukunyana kuhambani? Nami imali andiyifumenanga mfethu. Kodwa ke sizobona ngoba fanele ukuthi sikhankasele uvoto nje maduze. Hayi ungixoleleke mina zithabhosi yabona ekukhankaseni ngoba ngisho nje ukuthi nasendlini ikati lilele eziko sidla imbuya ngothi angeke ngikhankase mina isisami sicula unoyana. Ngeke phela nalama bhruku engiwagqokayo aseveza nje indese straight. Yabo nendlela elidakwe ngayo uma ngingasuza la nganuka umkhukhu wonke. Yabo uma ngathi ungajula ube manzi nti. Ndizoke ndithinta abaphathi size ukuthi bamisa kanjani basifakela nini imali. Hayi akwenze kwenzeke sister boss kuyanyiwa ngempela manje. Okay, khawuhambe ngoba akufanelanga ukuthi bangifice nginawe lana. Abantu akufanelanga ngihlale nabantu. Kufanele uvaye manje. Hayi kona uqinisile mfethu. Elakho aliphikiswa. Hayi uyobonana ke sister boss. Kwenze kwenzeke. Okay, angizokuthinta nje. Mase bengithintile la ngizokuthinta. Sure. Ndlovukazi, yazi mina ngibona ukuthi simane sibambisaneni sibeni munye kulokhu ukulungisa lento yalomphakathi. Uthini? Kwenzakala ntoni? La mantombazane khona kuhlelayo? Uyazi Ndlovukazi, bathi uma ngabe kubiza ukuthi bafe, bafele lo mphakathi, bafele ukuthi kulunge le ndawo. Bangamane kube njalo. Hayi ke mna ndizobe ndingekho apho, ndixakeke kakhulu mna. Ndijongene nokhetho kungoku. Kufanele into yoba ngaba ndikhankase. Bonani uba nenza njani. Ndlovukazi, inkinga la isekutheni labantu esizothi ekumele esithi kumele basivotele abasenandaba manje nathi. Mamela ke sisi, ndikukhumbuza into eyodwa. Uyakhumbula ngexesha befuna ukungcwaba ukuba ngaba ndakusizama ndakubhatalela isikoloto sakho? Ngikhumbula kahle futhi ngiyakubonga lokho. Kunjalo ke sisi, leya mali iyona ezosebenza ke ngoku. Wena uzoqinisekisa into yoba ngaba la kuyathula kuthi cwaka. Akunamntu ozobamba strike la, futhi akunamntu ozothatha iindaba zala emphakathini azisemaphepheni kumaphephandaba kukhutshwa umbutho wam ndibone sekubhalwe emaphepheni. Nguwo ozokwenza leyo nto leyo. Uyandiva? Hawu, Ndlovukazi, sihlupheka kangaka nje la emphakathini kanti unesandla kulokho? Uyangimangaza ukuthi awukakaqaqi kumqondo nangoku uzobona uba ngaba wathengiswa. Umhlaba kudala wathengiswa, mna sengicosha-cosha nje kuseleyo. Hayi, yazi mina masekuso seningibeke, sengingimise phezu kwedradi phela manje, angisazi ukuthi manje ngiwele ngakuphi manje. Jonga ke sisi, kuzofanele usondele lapha eduze kwam, uzoma nami. Uyakhumbula ukuthi nami ndema nawe? Kungekudala futhi maduze sothola izindlu zomxhaso, siphume sihambe sosihlalela nje endaweni e-right, siphume kobugxwayi besihlala kubona. Ndlovukazi, manje labantu laba esabathembisa ushintsho kulo mphakathi sizokwenze njani ngapho? So nabo sobashiya la? Ingqondo kusho ukuthi ngekho zibe nayo wena kahle kahle. Mamela lana, kukuwe ukuba ngaba uzolwela laba bantu nobulwela wena. Mna ngiyahamba la mangithola kwami. Uzohlala ke wena la ebugxwabeni ubucabangelani nabantu abangenaxesha lakho. Cabangela wena. Inswela boya. Zanele, nezinja zakho. Sizekini yazi vele. Nina zithini ngani, nifunani la? Ngoba phela akekho umuntu ongacavi ukuthi ezasempuma siphelele empuma. Funani la intshona? Yiyo lento engifuna sikhulume ngayo. Lento yokuthi kuzoba nompumalanga nontshonalanga angeke izisebenzele. Ekugcineni sihlala emkhukhwini and sifuna inhlalo engcono. Okuyona into ezoshintsha la. Nomngcele oyi-one lana. Ntshonalanga, Mpumalanga. So akekho manje sothelela nawo lana. Abantu. Lalelani lapha. Khona into and le phela imali namavoti. Singasiba sibe umuntu omunye, sibe umdibo oyi-one. Yazi bengithi ngicagele kahle ukuthi why manje nifuna sibe imbumba. Ah, bengizosho ukuthi nina nifuna sinilwise izimpi zenu. Nina lalelani la. Funa nikwazi ukuthi thina sakuthokozela thina. Ngidla la. Uyangithola? Sazalelwa la and siyofela la. Mantombazana, manini mani. Asivuleni amehlo la. Sinabantwana. Sihlala emkhukhwini. Masingasukumi thina. Sikumele abantwana bethu. Nabo bazohlala teqe bakhulele kulobu mnyama. Into eniyifunayo leyo? Emini, bazali bethu thina bazalelwa la, bafela la, nathi sazalelwa la, siyofela la. Yazi mina oledi lathini kimi, langitshela ukuthi usala sibona. Nathi-ke siyosho njalo ngosini zethu. Musani bayinayi mani. Yabo uma singathi nje sibe imbumbu. Labantu basibafapha bazokhankasa bathola sibambene. Singayilwa le mpi nelo bastabona nani mani. Dlalela thina nina la. Sanihamba nina nilala. Lwalani. Mfeni, Asambe mngani. Oh. Sobona senza njani? Okunye, lalelani la, wena amukele nalabangani bakho, ningathi uma senibhemele isinefu sesinisanganisa sesimdaka bese nibona ukuthi ngcono nizobhayizela la, hudula phansi thina. Wathi ngikuvula amehlo. Hlanga yamashini. Ngeke ungenze lutho mina. Mina omunye umuntu angimsaba. Ngiyamhlonipha. Tshele mphathi. Wala sa. Maze. Yabona uma ungake nje unginike imvume. Ngizibeke uma sentameni lephuphuku lezi. Akuyafana noma sengathi uyawubeka loyo mese loyo, lezi nje phela lezi zibulela unkinga lezi, and manje uyazibo sifuna ukuzenza izitha kithi, sifuna ukuchintshela thina. Manje mphathi wokuqala siyimashi sanjani lezi nje? Phela inswela boya lezi. Sithi indaba yayo. Yazi akwenziwe njani, akuvele kuyiwe kuNomahlubi once. Straight. Asambeni sombona. Sebenza kanjalo, ayikho enye. Ayikho ngaphandle. Hawu makhelwane, ngixolisa kancane, ngicela ukukhuluma nawe. Ya, khala ngisho. Hawu unjani makhelwane? Ngibona nje ngiyaphila. Yazi makhelwane, ngiyabona ngathi umkakho ngathi unenkinga nje. Hawu umhlolo wami. Inkinga yani le? Hawu phela makhelwane, ngiyabona ukuthi ngathi une-stress. Kanti nawe futhi ngathi awuphilanga kahle. Uma ubuka la. Phela makhelwane, kanti-ke hhayi khululeka makhelwane. Mina ngingakusiza phela yabona. Ngikunikeze isidorofini. Kanale mbiza phela engiyinikeze umyeni wami. Abathi phela umbhede uyajika. Yazi nona khafulela somfazi wazongijwayela amasimbi. Ngena apha endabeni zomuzi wami. Ngena apha endabeni zomuzi wami. Uthe. Nqunu. Jwayela amasimbi. Inkosi Mpumalanga ishisa imvulilanga shemdingi ngahlangana ubeka ujayivisa nenyanga ngabathi ushemduwet awubatsheli babamba amanga intombi yapheka isandla inkosi mnyama ikothi ithanga shemdingi ngahlangana ubeka udiliza nendonga leni inkosi eMpumalanga ishisa imvulilanga shemdingi ngahlangana ubeka ujayivisa nenyanga. Hey wena mfazi. Yini lamasimbi engwenza ngakho? Wahamba ukhuluma indaba zala endlini ebanganeni bakho. Hayibo baba, ungena uthukuthele kanje. Kwenzakalani? Hey ngithi chaza yini lento okhuluma namasimbi engwenza la estradini? Angazi lento okhuluma ngayo kodwa ngingachaza. Angase ngakhuluma lutho ngathi. Hey wena bangitshelile ngisengihlala estradini ngivinjwa ngemdorofia nembhede edraya engayazi idrayana. Yini le mthonda ukujabulisa? Ngoba uyabazi bofisiwe nozama vele bomamgobhozi bala kule ndawo baba. Nje ngicela ungixolele ngingakuchazela nje ukuthi ayikho into ozoyichaza udlala amasimba wena. Amkela. Kutheni ngathi uyaphuma embuthweni? Hayi wena mphathi, into eyenzekile lana sathi siqala neqembu, sathi sisolwela umphakathi, sathi sisolwela ukuthi indlu emnyama iphume ebumnyameni ithole inhlalo engcono. Ewe ndiyakuva. Kodwa ngeke siphile ubungcwele sisesemhlabeni la, asingabo Jesu. Ekufanele sikwenze ukuthi silwele nje ngendlela efanelekileyo. Ngoba kuphilwa amanga la, uxoke yonke into la emhlabeni. Mphathi, kwangathi inkulumo yakho khona iqiniso elifihlayo nje. Kwenzakalani? Engizama ukucacisela kona ukuthi umhlaba kudala wadayiswa. Nami ndiye ndifise ngesinye isikhathi ukuba ngaba ndiphume kupolitiki, kodwa kuphumeki, ndigaxele ngoba ndifuna ukuthi xa ndiphumayo ndiphume na something for iintsana zam. Namahlubi, sazalelwa emkhukhwini, angeke size siphele emkhukhwini. Into ekumele ukuthi yenzeke la, kumele silule abantwana bethu ukuthi nabo bangakhuleli kulo mkhukhu esakhulela kiwo. Akuwena lo watshela mina ukuthi impukane yazalela emasimbeni kodwa futhi yafela ebisini. Lalela lawo nontombazana, ukuba ngaba impukane ayizangifuna into ezingcono ihambe ebisini, ibizophila isikhathi eside lapha emasimbini. Engizama ukuxelela kona ukuba ngaba masingafuni izinto ezingaphezu kwamandla ethu. Hayi, sengiyabona manje kwangathi bakuthengile nje. Wena zolo lokhu bowuliswe kwebhubesi, manje sowukhalisa komdlwane la engathi uqeda ukuzalwa. Kwenzakalani kahle kahle ngawo? Ngathi uthengiwe nje. Hey wena malilebe egusha, ngathi ungijwayela kabi, ngizokufuhleke ngempama mina phakathi kwamehlo. Hayi ngulube nginonele. Hayi kulungile, into ekufanele ukuthi uyazi ukuthi ngizolwa mina, ngizolwela lo mhlaba wethu ukuthi uthole inhlalo engcono. Makumele ngilwe kuze kuphume izandla, kuzokwenzeka kanjalo. Kulungile. Hey futheka wena la, utsho ngenwele ngathi zinza zexhegwazana. Hayi ngizofuseka, kodwa kufanele ukwazi ukuthi akho zinyane lemvubu eladliwa zingwenya kwavele kwacweba isiziba. Ngizolwa ngize ngiphume izandla. Mfazi, uzohlala. Lalela la mfazi. Yazi lento yakho le uthi uhamba ukhuluma indaba zala endlini iyangidina. Angithi yazwana? Ngabe kuyakuhlula lokho uzoguga isagila. Kodwa baba angikaze ngikhulume lutho ngathi. Akithi wemama ozama bakho nabangani bakho if benganandaba bengeke bakhuluma indaba. Shuthi kunendaba ukuze bakhulume indaba. Indaba ndaba lento ehlanganisa. Nenza mina isilimo. Baba akangithembi mina, angikaze ngithi mina udinga isidorofiya baba. Kahle kahle ke ngifuna ukukhombisa ukuthi isidorofiya into engayidingi wemama. Yezwa, ngifuna ukukhombisa isidorofiya into engayidingi. Asam. Hey! Cha! Ha! Washo-ke mngani indaba yami. Ngiyakutshela mngani. Yabo bathi la ngaphandle umuntu uyalandela igama lakhe. Yabo le kaNoah, ayikho mngani. Akalilandeli igama lakhe lo mfo. Akusuye nje wakho umkhumbi kaNoah lo. Cha, naso. Uthi utheni uma ngabe umkhulumisa? Awumbonanga mngani. Ube umbona emehlweni indlela ebeyiyona. Ngizwa ngami ngiyakutshela. Noma sima nje sekafuna ukuletha le mpama uyambona nje ukuthi yabo lona ngathi kayi-one. Uyovuka edustini. Brika bhova, ngizokubophisa mina wenja angizwi ngithini. Ha, amantombazane asentshonalanga sewandlula la Mpumalanga. Yona ntombazane. Usingena ngani wena? Hey. Ngiyaxolisa ntombi mntaka bengingaqondi ukumphatha kabi. Cha nami ngiyamxolisela. Wezanele usibona nje nathi sithi hayi sifuna ukujoin. Sibe mdibi munye phela. Ngathi ukhuluma kakhulu nje wena. Ufuna ukuba mlomo wena. Sathane. Usuhambe ngendlini ngiyobheka amabhodo. Hey wena. Hamba kanjani khulunywa nawe wena? Asijwayeli kabi. Singena ngani wena? Joza ngibani? Uxolisa ini wena? Hey! Jwayela amasimba wena. Yindaba ningachubeki la nigobhoza indaba zabantu niziba indlala. Thek! Mpumalanga Festival, we still standing. Mpumalanga getting guns, we keep it banging. Mpumalanga and you must be sick, you won't get it. Mpumalanga banging guns, we kill it, no mercy. Mpumalanga Festival, we still standing. Mpumalanga getting guns, we keep it banging. Mpumalanga and you must be sick, you won't get it. Mpumalanga banging guns, we kill it, no mercy. I'm sick with the rhyme and I'm sick on the verse. I stick on the mic, man, I spit on the gas. I'ma kill you with the lines. Yabona manje sekuyisikhathi sokuthi manje umuntu kumele akhethe isayidi labantu aphila nabo. And mina ngizochubeka ngilwele lo mhlaba. Awona mina nganje ndoda. Namanje futhi ngisasho. Sibona ufela khona. Namanje ufela khona nami. Manje wena Buhle wela kweliphi isayidi kahle kahle? Uyi-Chiefs noma i-Pirates ngoba ngeke ufeve zoyi-two. Welaphi lo? Usicashaza namahlubi. Kwamanje uzogobhoza ukuthi sikhuluma ngani. Futhi angisona isicashalala saNomahlubi. Nede ukuthi uNomahlubi wangisiza kakhulu empilweni. So angikwazi ukumjikela. Oh, so manje bona usingcono ujikele thina wena. Cha. Manje wena kahle kahle uzolalela yonke into esiyishoyo la ugijimile kuma wakho uyomtshela ukuthi besithini. Akunjalo. Yaya la ntombazane. Yabona mina ngo-Amkeni angikusabi ukufa. And angeke ngize ngivote, ngivotele indawo enganamanzi. Ngiyezwa. Yabona manje songahamba ugijime le ngoziqatshana lo mama wakho uyomtshela ukuthi yabona manje kushubile la. Yabona inkululeko siyifuna ngodli. Udla kahle ijazi amaphoyisa wena. And uma ningazibambanga zacina, mina ngizomthatha ngihlanganise ney'ntombi nalo ma wakho. Protect la, hamba. Bloody fool. Yini kona lo? Cha ukuthi kuyini vele? Yes. Namkhodu nawo. Sabasaba uyaqonda lo tabataba siyafosa siyahlabahlaba kholozo sokhabakhaba. Mpumalanga Festival, we still standing. Mpumalanga getting guns, we keep it banging. Mpumalanga animals, you sick, you won't get it. Mpumalanga banging cars, we kill it, no mercy. Mpumalanga Festival, we still standing. Mpumalanga getting guns, we keep it banging. Mantombazane, ngaba konke kuhamba kahle? Yini into engahamba kahle la? Mangabe le ifebe zakho zisasifaka umunisweni. Ish, sakhuluma kanjalo. Yazi Amkela umsebenzile. Angijikele mfethu. Baqale lento yabo yokuvukela umbuso. Ayaphuma esandleni nje. Suku nosuku. Okay, manje indaba ungababulali. Ucede ngabo once. Bengicabanga ukuthi babulawe yini ngoba mina nginawo amandla okwenza lokho. Ngizonikhokhela. Ngiyayazi into yobana ngaba usebenzile uyawushaya umbese. Kufanele nje baye nje kwagoqa inyawo sibathume uphuthu kube kanye. Ayikho lento leyo. U-Amkela uyafana nje nomsuzo ofika uma kunganabantu. Akangiminyisi nakancane mina. Sebenzani ke majitha. Mina ngizonikhokhela. Hayi indaba nawe yabo uma kumele kukhokhwe. Hayi. Hayi uyagujwa. Hey imali ayiphumi la kuwe. Hayi. Eish, ngithe ngizonikhokhela imali yenu. Kodwa kuzofanele uyayazi into yoba ukuthi basebenze njani abantu bepolitiki. Bakhokha nge-34. Manje kanibekezeleni kancane bafethu. Kodwa umsebenzi ufuna kuqhubekile. Hayi umsebenzi sizowenza. Makenge. Sure boss. Dinga ukuthi nithole abantu nizosebenzisana kanye nabo. Phushe lo msebenzi. Ah, khululeka sister boss. Izinto ezincane lezo. Soqala ngabo. Ashuthi azivele sihambeni. Ukubamba ngesikhathi. Yabona nje mfazi, funa uhambe ubatsheleke labangani bakho ozama bakho ukuthi hey ukhoza hayi akayidingi nje umdolofiya nojika mbhede ungizwile kodwa mase ngiqhubela kanje Kodwa baba mina bengingakaze nje ngisho ukuthi udinga isidolofiya. Buka manje ngiphethwe isibeletho. Hayi, bangitshele ngezibeletho mfazi. Ngiyabuya ngisasa somewhere. Ngisafuna 6 to 7 rand. Yes. Shut up nobubi. Sengiyabuya. Yewe ngibukani? Kuthi suka la. Yo, hey. Sister Boss. No wasizwa wafika yazi. Khamba. Fanele ngihambe lokwenza umsebenzi. Yini sikhipha? Kufuna nobulalo amkelo. Ngoba nina benimathe nolimi manje badikhanani rizu. Andizozichaza kuwe mfundini. Mamela ke Sister Boss before phela kuyoshaya umsebenzi. Khaling ile nto etafuleni. Hayi. Yakhuluma ke manje. Sikhipha. Hambani, sheshani ngoku. Hambani nobuhle. Niyobulala labantu, lamantombazana. Sheshani. Kahle Sister Boss, ngokukhulu nje inhlonipho. Ngihambe nale ntombazana yakho isidwedwe lesi. Ngihambe namantombazana kumchamo. Lo msebenzi owenza ngiyi-1 ngikubuyele neproof. Chathi ngihamba nedwedwe. Yini yona le nto le? Khipha le nto le. The. Kwenzakalani manje yemngani? Wahambise kwedena so mfazi kwenzakalani? Yazini, angifuni ukukhuluma nani. Awu mngani. Khuluma nathi. Ngisho wena. Uhambile waya kumyeni wami. Wamtshela ukuthi akanginelisi nje embhedeni. Manje lo muntu unginenebulile nje. Wangenza nje ngomthondo. Wangifaka umthondo nje. Usho ukuthi ngabona impela. Kunzima. Uyayisebenzisa lento. Kodwa ke mngani wena umkhetha kanjani uNoah phela? Uyazi ukuthi wena wakho umkhumbi. EBhayibhelini kwafa bonke abantu kwasala yena. Animazi mina uNoah. uNoah akangiqabuli nokungiqabula uvele nje alifake nje kungona lana ngingakwa ngakamosheka ngalutho nje mina sengidiniwe nguye. Sengikhathele nje nguNoah. Hawu. Mina uvele angicabuze emlomeni uSibiya. Ayahlela ngibambe mabele ehle ayenzansi ngivele ngibe manzi nte ngazi ukuthi umdlali webhola. Wey! UmkaSibiyana ukukhala ngokuthi indoda yakhe idliwa ngumfazi. Wena kani? Hayi ngani bengibekisa nawe. Hey, hawu kuningi. Ehleke ngicabanga ukuthi niyaphi. Wozala, ngifunani la kwakho? Ngifunani la wozala? Uthi uyaphi wena? Squad. Ufunani la kwami? Wena mnqondo. Usehamba endlini. Hamba endlini. Ngathini ku? Yo wena silima. Wavela sewufuthi ubuso nje ngathi ngene kusim 2. Enhlagini ke ngakho ubuya uyaphi? Ngiyofuna bawamukela. Uyofuna wamukela ukuthi kwenze njani? Ngithunywe uNomahlubu uthe ngibabulala. Hayi sisi wena ungabulala uMK wena. Ngoba wena ufana ne-twin flying shidaba ngawe ithishe 5 rand a week. Eish ndoda ngazi yazi namzawuzawo. Ngeke ungazongitshela uthi wena futhi sekuhamba endlini. Abantu laba ngibenzela mina lo msebenzi lo. Zobanquma ngifuna ukuqala kubhontshisi ngiyophuma emqaleni. Mina bafethu bengithi asihlanganeni lento singayenzi benzima sihlanganeni sisize lo mphakathi. Hlangana uthuvu. Wena ungazongitshela ukuthi ngenzeni wena. Sengizotshela uthuvu ukuthi ngenzeni. Futhi yeah wena mnqondo uya le. Yo hell. Hawu, kanti anifanga yini? Uthe kona sifebe wolindeleni wena ye? Ehhe, sesikhona. Thina salwela indlu emnyama wena wayibulala. Hamba. Eyi, bafethu ngiyaxolisa. Azange sikukhuze wena ukuthi ungayithathi imali yalabantu bepolitiki, ungabalaleli futhi. Mfethu, nami ngalokuhlwa imali. Angasazi ukuthi ngingubani. Niyayazi into yasemhlabeni nje ukuthi siphelele imali. Siphilele izizwe, ngiyaxolisa. So awungitshele la, uwe lo olokubulala labantwana. Bafethu angazi ukuthi nizoqala nithethe nithini. Angazi ngizoqala phi. Kodwa nje yonke into ibisenzeka la ibindimi. Ndibabulela abantwana, ngabadayisa abantwana. Akukho ukungcola engingakwenzanga. Ngiyaxolisa, ngicela ningixolele. Uxolele ne? Futhi malangaba ke ningandibulali, bazondibulala bepolitiki. Ngicela ningibulale. Damn right. Ife le nja. Ifa. Good. Ifa. Shemdi Entertainment sivela la kwavela khona izazi.